Sanibonani wey'ngane zawethu, ake nginibingelele phinde futhi nginamukele kwi-channel ehamba phambili iRadio Inkezo. Mina-ke ngumfeza ukuthi ungakhumalo bathi last born amagumede phansi emhlaba yalingana laphana kosikhemelele. Ngaza kwethu makuthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi ngizophinde ngicela usubscribe, ungakhohlwa ukungilandela ku-Facebook @Radio Inkezo. Ingane zakwethu-ke sekusabalele isithombe namavidiyo insizwa lapha nomthandeni umfoka amanqala igcomele ishumshove enkani kwaba nenkani insizwa lephansi emdletsheni laphana-ke ibonakala ihamba nomunye umama wey'ngane zalo uma kampumpu laphana. Ngazi kwethu-ke kunevidiyo etrendayo ey'nkundleni zokuxhumana ephostwe laphana-ke laphana emagroupini laphana beveza uma wengane egcokamelisha laphana egcokamelisha zomlanda ngemoto. Ngazi ukuthi ividiyo ngizoyifaka ngoba laphana ikhona laphana into esikhuluma ngayo laphana nabantu baphawuleka nje ey'nkundleni zokuxhumana kwipage ebekade liposte lolu daba kanye le video laphana emaskandi promotion ngenkathi kuvele video kanti le nto enisho inobufakazi obungakanani ngayo laphana wasehleka laphana-ke laphana asemtshale uthi usezolanyaka umpumpu nkosi yami wasefaka ama-emoji akhalayo nacasukayo. Umisi ogumede uthi muphi umgodi nobufakazi bakhe afaka uma wengane kwi-reality show yakhe bejabule kunjena manje uyopheqwa-ke manje bazolamanisa laphana umpumpu. Bukokuhle bukokuhle uthi niyathanda ukuqhatha wasefaka ama-emoji ahlekayo. Umlamuli zakwezonto uthi izinkinga zengane zilungiswa abazali bayo kuphela naye futhi wase uyahleka. Usiqefu Ndohlabane unami ngizomlanda uma wengane mhla ngathola amandla. Ngazi ukuthi baningi kakhulu abantu abathe ukuphawula kule posti laphana ekade ifakiwe, kodwa mina ngifuna ukuzwa lakho mhlawumbe uvuthwe namhlawumbe kuthini okwakho ukuphawula ngalolo daba. Kodwa-ke ngazi ukuthi ake ngikushiye nayo ividiyo usale uzibone lapha sesihlana comment section ungitshele kabanzi ukuthi unalithini lwakho uvo ngalolo daba. Ngilasibona engazi ukuthi sengiphuma nje na, kodwa ngiyathembisa uyabuya futhi ukuthi ngiyabuya nezinye ezilandelayo kwividiyo elandelayo. Kwakho kusubscribe nisiphatha kahle mina usuku lomnandi ngithanda kakhulu.